I-Select Africa TV updates sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlahla. Amabutho kanye nezintombi beziviyelela ngaphandle kwenkantolo enkulu eMgungundlovu lapha kube kuzolalelwa icala elithinta umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu. Bebesho ngazulinye bethi basisekela isilo uKing uZulu kaZwelithini yize kunombango wesihlalo sobukhosi. Abanye endlunkulu bafuna kungene umntwana uSimakade Zulu kulesihlalo okuyikhona kwenze kugcine kufakanwa ezinkantolo, kanti amabutho kanye nezintombi bephume ngobuningi namhlanje yize undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ebekade inxuse ukuthi kungayiwa enkantolo ngenxa yokuthi izwe lisabhekene nobhubhane icorona. Uphinde waveza umntana aphinda ngene ukuthi yena nesilo uMisuzulu angeke baze baye enkantolo, kanti lokho kuvelile namhlanje ngoba abazange babonakala. Okuphinde kwagqama kakhulu khona usuku namhlanje ukubona amakhosi aphethe izizwe eziningi khona la KwaZulu Natal nokuyiwona abenxenxa abantu ukuthi baphume ngobuningi ukuyosekela isilo. Emakhosini abonakele kubonakala inkosi yakwaMzimela, eyakwabiyela kanye namanye amaningi. Ungazibukela obukushiwo amakhosi kanye nokunye okuningi obekwenzeka mbukeli. Okokuqala nje sibonise kade si-organize okokukhuluma. Mhlawumbe bengakuhle ukuthi sihlale phansi ukuze sikwazi ukubonana sonke bese siyakhuluma. Uyayivumela! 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 Yabula lufana, hayihlala phansi. Yabula lufana, hayihlala phansi. Yabula lufana, hayihlala phansi. Yabula lufana, hayihlala phansi. Oh, hlala phansi. Oh, hlala phansi. Oh, hlala phansi. Oh, hlala phansi. Singakakhulumi ke sizokusho namhlanje. Sekuxolisile ukuthi asikutholanga okukhuluma. Sizama ukuthi siphakamise izwi. Ake ngiqaleke ngisho ukuthi phakathi kwethu ukhona ke abantu abenkosi. Abantu abamdlombani indlondle nophapha ekhanda kamenzi. Abakhona phakathi kwethu. Abatwana amazinyane abafana nabamantombazane abakhona phakathi kwethu. Izindlu zonke zobukhosi ezikhona. Ngiyathanda ukubalula futhi ukuthi kukhona amakhosi asendlunkulu akhona. Ngiyayibona inkosi yakwabiyela obuka. Ngiyayibona inkosi yakwaMzimela. Ngazi ngoba ngeke ngiwabona amanye amakhosi akhona. Inkosi yakwaMathaba ikhona. Ikhona enye inkosi. Inkosi yakwaZondi. Inkosi yakwaMpumuza. Mhlambe ngake ngithi kuyo ngoba ngizwile ukuthi amakhosi lapha abizwe kwenye indawo kodwa iyanga. Yathiza ngapha. Siphelele kukhona nondlunkulu ke lamakhuba okhona phakathi kwethu. Undlunkulu ke wengonyama yesizwe samaZulu esingayo la. Manje ke bantwana basendlunkulu namabutho onke akhona sijabula ukuthi nize lapha nizoxhasa ubukhosi benu. Amafela nkosi nanka siwabona phambi kwethu.
sicela ukuthi abameli babe khona la uyibona abamele indlunkulu kaZulu, abamele umdlokombane oboshiwe, abameli ke sebesichazele konke, asithandi ukuthi bese kuthiwa babemi lapha bexoxa bese kukhulunywa ngabo, kodwa mase betshele thina makhosi asendlunkulu sedlulisa ukuthi namhlanje na bekwenzekani bantu benkosi nonke. Ngiyathanda ukusho lokho kuqaliwe nje alikaqali icala, alikathethwa icala lenduna lothethwa ubani, icala lenduna lothethwa ubani, icala lokukusile nje usaqutwa ukuthi kuzothethwa kanjani, yini okuzokhulunywa ngayo. Kule nesinqumo ke sizophuma kusasa ngoba lento ebexoxwa ngayo ayikahlangani necala, ayikahlangani futhi nento esiyizele la, kodwa nje kusho ukuthi laba bameli okuyibona abamangele basakhuluma nje ukuthi konje mangabe ingahle igagazisane kanje kunganjani, bese bethi laba bethu abameli cha eke kulunge magagazisana kanjalo. Ngizama ukusikaza ngoba sesanikhipha induku, sifika le nduku le senikhiphileyo manje bona bafuna ukukhiphenya ngoba kuze kwakhona ezinye izinto abafuna ukuthi manje bayichibiyela ababonti bebengayibekanga kahle, base becela isitime bathi basawuchibiyela. Manje ke kusawubonala kusasa ke ukuthi lesi sichibiyela abasicelileyo inkantolo izosivuma yini noma ayizukusivuma. Mhlambe ke njoba ngisho ukuthi ima kusazoqala kuthethwa icala kusasa emva kwalakho abade bekucela ukuthi manje ngathi nje mina bebesasikaza ukuthi kuzokhulunywa ngani, kukhulunywe ngalokhu noma kukhulunywe ngalokhu. Ngasho ukuthi inkulumo ibiselapho ukuthi mhlawumbe kusakhulunywa nje ngemishado yondlunkulu ukuthi ikhona nemthethweni noma yikho emthethweni. Manje ke akakaphumi ke isinqumo futhi lento yemshado yondlunkulu ayikahlangani nento esize ngayo. Manje ke ngisho ukuthi ishona nje ilanga lokhu kuphunywa kungenwa lokhu becela isitime bethi hayi asikalungisi kahle, kuyavuza bayophesha babuye sekuyothi kusasa kuphuma isinqumo ke ukuthi kungakhulunywa ngalezi zinto abafuna ukuyijobelela manje, asebebona ukuthi kufanele bayijobelele manje abangayibonanga kusuka ngoJuni ngonyaka odlule. Kunzima-ke phela ukubhekana nenkosi, utatazela ibheshe endodeni uma ibhekana nenkosi, ungagadla uthini enkosini ngoba ziyaxega induku ungakafiki. Ngakho-ke sithanda abameli babekhona nabo bayazi ukuthi sisho. Kanti-ke mbukeli, leli cala liyaqhubeka kusasa khona enkantolo enkulu yaseMgungundlovu. Masiqhubekela phambili, umnumzane uZandile Christmas Mafe osolwa noma oboshelwe ukuthi ushise iPhalamende, yena elakhe icala lihlehliselwe umhla ka-11 kuFebruary 2022. Kanti-ke uZandile namhlanje uqamile ngokwakhe udaba ukuthi umelwe u-advocate
Dali Mpofu ethimbeni labameli amaningi. Lokho-ke kubakhulumisile kakhulu abantu ey'nkundleni zokuxhumana ngoba naye namhlanje ubukeke eshintshile, egundile futhi egqoke nakahle. Soqhubeka-ke mbukeli sikwazise ngokwenzakalayo phakathi kwawo omabili la macala. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.